Uma ungena ngaphakathi kulesi sikhumulo samatekisi, ukhangwa iphunga lamakhambi. Omunye wesifazane odayisa amakhambi okwelapha uthi ukusiza abantu yinto yasemndenini wakhe, njengoba abazali bakhe babengabelaphi bendabuko. Kanti ubaba wakhe nguye owasungula le makethe wase emshiyela leli bhizinisi lemithi. Ubaba wami uyena ifounder yendawo eFaraday. Inhloso yakho ukuthi asize vele abantu besifazana. Abantu besifazana abahanjelwe abakhwenyana ngesimo sodlame ney'ngane ey'shonile ngenxa ye-HIV and AIDS. Angeke umhlukanise umshayeli wamatekisi nokudla kwesintu. Khona kulesi sikhumulo samatekisi kunomama odayisa ukudla kwesintu. Uthi nakuba sekukuningi asekwenze ngemali ayithole lapha, kodwa manje ibhizinisi lakhe selithanda ukudonsa kanzima. Inkinga manje awusekho umsebenzi. Besisebenza ngabantwana 3-4 mina la. Ngo-12 ngiqedile ngihambile, ngishayisile. Ngiyabona ukuthi ngisebenzile. Sesike ustokhe less than 1000 kungapheli lokudla. Uhlale nanokuthi ke sekuya ngokuthi ulazi kanjani ibhodwe. Kuso lesi sikhumulo samatekisi kunesitolo lapho uthola cishe yonke into yesintu ongayidinga. Omunye wesifazane osemncane uthi leli bhizinisi lezinto zesintu eladluliselwa kuye ngumama wakhe alisenzi kahle ngenxa yokwanda kwabantu asebedayisa izinto ezifanayo. Sibaningi sisebenza ngento eyodwa, and then beside la eFaraday baningi abantu ngaphandle. Before umuntu azofinyelela la uzobe sengene kwamanye amashophu angaphandle athengisa exactly izinto esiyithengisayo, but kungasibona abantu bala eSouth Africa. Ezindabeni zethu kumzansi wethu Channel 163 ngingunozipho wakwaXaba ngibeka ngiseGoli.